amen. Noma abakhona busuthembile kodwa uKristu enwena yonke. Sishumayela uKristu ebethele esiphambanweni. Hallelujah. Sishumayela uKristu ebethele esiphambanweni. Hallelujah. NgoKristu. Munye uNkulunkulu. Munye umlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Umuntu uKristu Jesu ezinikela abe inhlawulo yabo bonke kube ubufakazi besikhathi esiyiso. Amen. Ngoba munye uNkulunkulu, munye nomlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Umuntu uKristu Jesu ezinikela abe inhlawulo yabo bonke kube ubufakazi besikhathi esiyiso. Amen. Hallelujah. Ngoba munye uNkulunkulu, number 1, munye nomlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Umuntu uKristu Jesu ezinikela abe inhlawulo yabo bonke kube ubufakazi besikhathi esiyiso. Amen. Hallelujah. Uncwadi kaTimoteyu 2 verse 5 to 6. Ngiyathola sababe ngayithola. Uncwadi kaTimoteyu 2 verse 5. Hallelujah. Verse 6. Amen. 1 Timothy 2 verse 5 to 6. Ngoba munye uNkulunkulu, munye umlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu Jesu wazinikela abe inhlawulo yabo bonke kube ubufakazi besikhathi esiyiso. Inkosi bazalwane, nitangele bazalwane, nitangele bazalwane, nitangele bazalwane. Pheze njani? Yini singajabuli phambi kaNkulunkulu ngoba safela. Hallelujah. Safela uNkulunkulu wethu eJesu Kristu ongumsindisi wethu. Uthi uTimoteyu uma ebhala noma umpostoli Paul uma ebhala uTimoteyu uthi, for there is one God and there is one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Hallelujah. Ladies and gentlemen, ngicela ukukhuluma ngendoda uJesu Kristu. Hallelujah. Siyamkhonza, siyamdumisa mfundisi wami, kodwa kubukeka ngathi izinto ziyafana. Hallelujah. Sihamba naye kubukeka ngathi sinamandla, kubukeka ngathi endleleni abuya phela futhi amandla. Hallelujah. Hallelujah.